Umthetho webela, kanye nesinqumo sakamuva sokuthi abokufika babe namalungelo afanayo nezakhamuzi, kuyisibonelo esicacile senkantolo eyonakele ekhohlakele. Lalelani ijaji ngesikhathi lifunda isinqumo. Kusobala ukuthi akubhalwanga yilo, kodwa kunalokho yidokhumenti abamnikile ukuthi ayifunde. Uhulumeni we-ANC wanqamula uxhaso lemali lwezobunhloli bokulwa, counterintelligence, eminyakeni edlule, njengamabutho ethu ezempi amasosha. Ubunhloli bashintsha, basebenza ukubheka izakhamuzi. Banciphisa ukubheka izizwe zangaphandle ezisingenayo. Ubunhloli bezwe bababuthakathaka nezwe labekwa engcupheni. Sazi kanjani ukuthi le mibhalo efundwa yilamajaji izinkantolo ezonakele isebenzela izintshisekelo ama-interest zakwamanye amazwe? Hlaziya lamaqiniso alandelayo. Kuthiwa ubunhloli bokulwa bunabasebenzi abaningi bangaphandle, ikakhulukazi abaseZimbabwe abaqashiwe. Kanjani nje? Ubunhloli bokulwa, amabutho ezempi kanye nezinhlaka zokuphepha zikahulumeni zezwe, State Security Agency, banciphisa uxhaso lezimali. INingizimu Afrika akusilo izwe lokuqala ukuba uhlelo lwayo lwezepolitiki nezinkantolo lonakaliswe futhi lungenwe yizizwe zangaphandle. Lokhu kuyinto ejwayelekile ezintweni zobunhloli, ikakhulukazi emazweni anenkohlakalo enkulu njengeNingizimu. Singaqinisekisa namuhla ukuthi iCODESA kwakubugebengu obuhleliwe. Iningi labantu bomdabu livumelana nalokhu namuhla. I-ANC isiqhubele phambili imiyalelo yabaphathi babo ngokususa wonke amalungelo ezakhamuzi. Nemithetho evikela izwe ekungeneni kwabokufika ezinye izizwe. Isebenzisa amalungelo abantu ukufihla amanyala abawenzayo. Kanye nalesi silwane esesabekayo esibizwa ngomthethosisekelo ukudayisa izwe. Ukuvukela umbuso okusobala. Njengoba le mithetho emisha igugule amalungelo ezakhamuzi futhi ivumele ukungena kwezwe. Ivumela uhlelo lwama-globalist esesikhulume ngalo iminyaka. Lokhu kuthathwa kwezwe kusetshenziswa izinsika ezimbalwa ezibalulekile. Osopolitiki abonakele. Izinkantolo ezonakele izinkantolo zomthethosisekelo amajaji. Imithombo yezindaba enamandla ephethwe ngabantu abambalwa abanemali abamhlophe. Kanye nohulumeni owonakele okhohlakele. Abezindaba basebenzise iminyaka eminingi betshela umphakathi izakhamuzi ukuthi lokhu kungena kwabokufika kuyinto ejwayelekile. Noma yikuphi ukulwa noma ukuphikisa lokhu kubizwa ngokuthi i-xenophobia, inzondo yabantu base-Afrika. Amanyala epropaganda nje. Umbuzo-ke uthi, obani othumbe uhlelo, i-system nalezi zikhungo, futhi kanjani? Ubani othumbe uhlelo? Inhlokodolobha, yosobhizinisi abamhlophe, monopoly capital, abaphathi abangemuva, inhlokodolobha yesimanje yobandlululo, apartheid head office. Yibo futhi abaxhumanisi abakhulu nezintshisekelo interest zasentshonalanga. Bese kuba nezintshisekelo interest zamanye amazwe ezivela kuwo wonke umhlaba kuya emazweni angomakhelwane. Ngokusebenzisa amathuba ebhizinisi, amalungelo ezimayini benikeza osopolitiki nezikhulu amasheya. Ulwazi oluyingozi luqoqwe ama-ejenti abo nezinkampani zokuphepha ezisebenza ezweni kodwa eziphethwe futhi eziqhutshwa ngabokufika. Baqoqe imininingwane esindayo ebhidlizayo ngosopolitiki nezikhulu. Yilawo mandla abawasebenzisayo kubo ukwenza abakufunayo. Amakhateli amakhulu, izigebengu zomhlaba eziphesheya kwezilwandle zisebenzise nje imali ukonakalisa nokukhohlakalisa osopolitiki nezikhulu, izifumbathiso. Kuvidiyo elandelayo sizoxoxa kabanzi futhi sinikeze izibonelo.